أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, ngithanda ukunibingelela ngenjwayelo noma ngokujwayelekile ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nomusa nezibusiso zika-Allah zibe phezu kwenu. Bafowethu, le verse ye-Quran u-Allah usitshela indaba eyisimanga, u-Allah usitshela injula. U-Allah usitshela ngokufa. U-Allah uyasikhumbuza ngokufa. Ukuthi ukufa ngelinye ilanga noma ngabe kuphi, einama takunu, noma ngabe kuphi, yudrikumul maut, ukufa kuzokuthola, ukufa kuzokufica. Angazi noma ungizwa kahle. U-Allah akusho mina, u-Allah umdali wakho nomdali wami nomdali weinto zonke. Uthi noma ngabe kuphi, angithi udalo uye wena. Uthi ke noma ngabe kuphi la ukhona, la ekudale wena wakhulela khona, wahlala khona, uthi Allah noma ngabe kuphi kuleyo ndawo leyo wena okuyo. Angeke uphikisane nokufa. Angeke ulwisane nokufa, noma ungathi ulwisana nako, ukufa kuzonqoba. Ngoba ukufa, noma ungathi wena ulwisana nako, noma ngandlelani, noma ngabe kuthiwa unamalini wena ongalwisana ngako nokufa, leyo mali yakho ngeke ikusize. Ekugcineni ukufa kuzonqoba. Noma ngabe ungathi uyabaleka, uzwile, singena ku phase 2 manje. Noma ngabe wena ubhekana nokufa uthulisana nako, ukufa kuzonqoba. Noma ngathi uyabaleka, ukufa angeke ukubalekele, ukufa kuzokuthola. Angikhathali ukuthi uyimuslim noma awusiyi muslim. Angikhathali ukuthi unemali noma awunamali. Kodwa noma ngabe wena ukuphi, ukufa kuzokuthola. U-Allah uthi walau kuntum fi burujin mushayyada. Noma ngabe ukwisakhiwo eside kangakanani, noma esiqine kangakanani, noma esinamandla kangakanani, noma ngabe usendizeni, noma ngabe ukwi-spaceship, noma ngabe ukwi-rocket, noma ngabe ukwi-submarine, noma ngabe usesikebheni, noma ngabe usemkhumbini, noma ngabe usemotweni, noma ngabe usesitimeleni, noma ngabe uhleli kwakhe endlini, noma ngabe usemsebenzini, la ukhona ukufa kuzokuthola. And wena ngeke ulwisane nokufa, noma ungathi ulwisana nako, ukufa kuzonqoba. Kodwa noma ngathi uyabaleka futhi ngeke ukhona ukukubalekela. Lalela-ke, malanga onke ingilozi yokufa ihlale ihamba nathi sonke. Umuntu nomuntu ingilozi yokufa ihlale ihamba naye. U-Allah ayitshele ukuthi usibanibani namhlanje yenza ngathi awumboni. Subhanallah. The angel of death, every day, Allah speaks to the angel of death and tell him that overlook these people. Yenza ngathi awubaboni laba, kodwa thatha imphefumulo yalaba every day. Njengoba kunabantu abafile namhlanje, hayi ngoba wena uhlakaniphile, yingoba wena u-Allah utshele ingilozi yokufa ukuthi ishaye ngathi ayikuboni ikubona. Njengoba namhlanje kukhona abafile, wena ingilozi yokufa yenze ngathi ayikuboni ikubona, ngoba igama lakho lingekho kwilist yalo ohlwini labantu abazohamba namhlanje. Yingakho wena nami yenze ngathi ayisiboni. Kodwa ngelinye ilanga mina nawe ingilozi izosibona, abanye izobayeka yenze ngathi ayibaboni. Kodwa mina nawe
izosibona ngalelo langa ngoba amagama ethu azobe esohlwini, azobe eselistini yabantu abazobe behamba ngalelo langa. Njengoba namhlanje mina nawe siphila, njengoba namhlanje mina nawe sivukile, yingoba uAllah utshele ingilozi yokufa ukuthi ayenze ngathi ayisiboni, ithathe imphefumulo yalabantu labo abasencwadini yayo, kodwa mina nawe yenze ngathi ayisiboni. Wena odecide ukuyobulala namhlanje, yazi ukuthi ingilosi yenza ngathi ayikuboni, hayi ngoba ingakuboni, ingilosi izothatha umphefumulo wakho. Ngelinye ilanga nowakho izowuthatha. Wena namhlanje onemfene, wena onomkhovu, wena onamantindane, wena onotikoloshe, whatever le nyoka le onayo oyisebenzisayo, wena ikati, igundwane, whatever lokho nako okusebenzisayo ukuthakatha ngakabantu, namhlanje mangabe usazokwenza lokho, wazi ukuthi ingilosi iyakubheka kodwa yenza ngathi ayikuboni, ngoba uAllah uyitshela ukuthi yenze ngathi ayikuboni, hayi ukuthi ayikuboni. Kungenzeka namhlanje uyobulala umuntu, next week nawe uyangcwatshwa. Kungenzeka namhlanje uyofakela umuntu usheve ekudleni, next week nawe uyangcwatshwa, kodwa wena wazi. Kungenzeka uplane ukushada, uplane ukulobola, uplane ukuyohlawula, next week uyangcwatshwa, kodwa wena awazi. Zilungiselele mfowethu, zilungiselele dadewethu. Konke okwenzayo namhlanje, angikhathali ukuthi yini le embi wena ocabanga ukuyenza namhlanje uyiyenza komunye umuntu, kodwa le mini iyeza nakuwe. Lokho kumele uhlale wena ukwazi. Namhlanje udecide umbulalele ukuthi uthole imali zamapholisi, kanti kwawena lezo mali zamapholisi lezo angeke uzuzidle, ngoba uzothi encwatshwa nawe uyobe usemoshaya, uyobalwa nawe kanye nabaningi, wena wazi kanye ngaleso sikhathi leso. Noma ungaze uthenge iy'nkabi uthi azimdubule ukuthi wena uthole imali yamapholisi noma uthole iy'moto zakhe, kodwa nawe ingilozi yokufa, njengoba wena ukwazile ukubhadala leyo mali leyo, naye lo mbhadela ukuthi akayodubula, naye lo mbhadela ukuthi akayomfakela leyo alpirima ayomfakela yona ekudleni. Eyoyifaka leyo alpirima ekudleni yingoba ingelosi yenza ngathi ayimboni, ngoba elistini yayo igama lakhe alikho. Nawe wena okhiphe imali, igama lakho elistini le yokuthi wena uyahamba namhlanje alikho. Nawe wena oyobulala, wena oyodubula, nawe uyodubula nje ngoba igama lakho alikho elistini yengilozi. Kungenzeka udubula namhlanje igama lakho livele kusasa elistini yengilozi yokufa. So yonke into embi oyicabangela omunye umuntu, yazi ukuthi nawe le mini yeza nakuwe. So uAllah uthi noma ngabe ukuphi ukufa kuzokuthola, noma ngabe ukwibuilding engakanani, noma ungabe ukwisakhiwo esingakanani, ukufa kuzokuthola. Lungisa ke mfowethu indaba yakho nomdalo wakho, ube nobudlelwane nomdalo wakho. Yekela ukwenza izinto eziphuma endleleni umdali angazithandi, yekela ukuhlukumeza abanye abantu. Lo muntu lo ombulalayo awuhlukumezi yena kuphela, uhlukumeza nomndeni wakhe, uhlukumeza nomphakathi aphila kuwo, uhlukumeza nabangani bakhe aphila nabo, uhlukumeza nabantu asebenza nabo, uhlukumeza abantu abaningi. Yingakho umdali ethi wawubulala umphefumulo owodwa ongenacala, ufana nokuthi ubulala abantu abaphilayo emhlabeni wonke jikelele. Yekela-ke ukuyozifakela amabhadi ekude nawe. Umdali uthi wabulala umphefumulo ongenacala, uyophenduka ube umhambuma, uyophenduka ube uzulane. Ayikho inyanga noma isangoma esiyokwelapha lelo thunzi lelo elimnyama wena osuyilandele lona. Uyohlale umbulali impilo yakho yonke unalelo gama lelo abazali bakho abangakwethanga lona. Yazike mfowethu, yazike dadewethu, ukuthi bethe kamzala hogaya. Uhleli wena wenza zonke lento lezi eziphuma endleleni, kodwa impilo ibhizi sahana nani neinsuku zakho zokuphila.
alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Babhizi nezinto zasemhlabeni, balandelana nezinto zasemhlabeni, bayabulalana, bafuna imali, bayantshontsha, benza yonke lento lena bayozisola mangabe sebefika emathuneni. Akusho mina, kusho umdali wakho. So mfowethu nawe dadewethu, lungisa indaba yakho nomdali wakho. Wena athi ucabanga ukuyobulala namhlanje, ungabosayo ukuyobulala. Wena ozonda omunye umuntu, iyeke leyo nzondo leyo ngoba ilimaza wena, igulisa wena. Wena ocabanga ukuyothakatha, kuyeke lokho kuthakatha. Leyo mfene leyo onayo, leyo mantindane onayo, leyo mkhovo onawo, lo tikolosho loyo onawo, lahla. Leyo mpundulo leyo onayo, lahla usenesikhathi. Ngoba njengoba ubhizi wena, u-Allah uthi niyaprepare nina iy'lwane zenu ilanga malishona, uprepare nje, uyilungiselela le y'lwane zakho, awazi ukuthi kusasa wena wohambayo emhlabeni. La ngihleli khona manje kunabantu abangcwatshiwe ngaphansi kwala ngihleli khona. Nawe la uhamba khona uhamba phezu kwabantu. La ukhona kumanje uhamba phezu kwabantu, kunabantu abangcwatshiwe, kunamakhosi, kunamapresident angcwatshiwe lapho wena ohamba khona angaphansi kwakho. Nawe ngelinye ilanga 200 years from now kunabantu abazobe behamba phezu kwakho. Labantu laba obabulelayo bathathela into zabo, lo muntu lo ombulele wayoclaim imali zamapholisi o3 million, o4 million, o6 million. Leyo 4 million leyo kungenzeka wena ungayidli futhi ngeke uzohambe nayo kulomhlaba. Manje ukwenzelani? Vula ingqondo-ke mfowethu, uvula ingqondo-ke dadewethu. Umdali uthi eina ma takunu, noma ngabe ukuphi, yudrikumul maut, ukufa kuzokuthola. Walau kuntum fi burujin mushayyada, noma ngabe kwisakhiwo esinjani, usendizeni, kwirocket, kusubmarine, usemkhumbini, kuspace, usesikebheni, uphansi kwamanzi, usesihlahleni, noma ngabe ukuphi, ukufa kuzokunqoba ngelinye ilanga, ukufa kuzokuthola. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.